أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathanda, egameni lika Allah onomusa onesihawu. Futhi labo bantu labo abangakholwa, abaphikisana nezambulo zami, abaphikisana nemibhalo yami, ulaika ashabun nar, labo bantu labo bayizithando zomlilo, hum fiha khalidun, bazohlala kulowo mlilo loyo ingunaphakade, bangaphinde baphume. Bafowethu, leli vesi leli engiqeda ukukhuluma ngalo, umdali ukhuluma ngamaKristu ngezinhlobo zawo, ukhuluma ngama-Watchtower ngezinhlobo zawo, ukhuluma ngamaRoma ngezinhlobo zawo, ukhuluma ngamaJuda ngezinhlobo zawo, ukhuluma ngamaNazaretha ngezinhlobo zawo, ukhuluma ngabakhonza amadlozi ngezinhlobo zabo. Angikhathali ukuthi inyanga, isangoma, ithwasa, ugedla, kuningi, isanusi, kuningi nje okukhonza nje abanye onkulunkulu ngaphandle kaMdali. UMdali ukhuluma nani-ke bafowethu? Akusho mina, kusho ivesi esambulo seQuran. Lokhu ngikukhulunyiswa yini bafowethu? Nina nidukile ngamabomu, seniduke ngamabomu manje. Sizamile ukuwakhipha amaqiniso, senibonisa amaqiniso, anifuni ukumamela. Anifuni ukumamela. Okunokuthi nimamele nizenza onqesta, nizenza abantu abazi kakhulu, nibe ningazi nix. AmaNazaretha angcofana namanye amaNazaretha manje. Mayithi ngiyabheka, bengibuke nje ubaba uRev Mpanza elikhipha ngembaba ukuthi ulonda uyamzonda. Igama elithini lelo bafowethu? Ukhuluma ngelinye iNazaretha, uyinazaretha, uthi elinye iNazaretha uyalizonda. AmaNazaretha onyazi angcofana nawasekuphakameni, awencoyincoyi. Awencoyincoyi angcofana nawonyazi. Akababa uRev Mpanza angcofana nawonyazi. Ingxube evange nje inzukazi ke yabona ubaba ayanda Msweli, awutholi nje ukuthi kwenzakalani. Ninqofana nodwa, naloyo ukhomba eminye esweni, omunye uvikela iso lakhe. Ngapha nithi nihamba eqinisweni. Ngibuye ngize kumaKristu, nawo yiso leso. AmaKristu angcofana wodwa, akhombana wodwa ngenjumbane. Kukhona amaKristu angawona ama-double decker, kukhona amaKristu angama-double decker, kukhona amaKristu akhomba phansi, akhombe phezulu, kukhona akhomba phezulu kuphela. Kodwa nonke ningaphansi kwesambrela sobuKristu, nonke niyibiza ngamaKristu. Kukhona abathi kunamaKristu azenza ngcono ngoba nemali, ayadina lawo maKristu layo. Hey bafowethu, kwenze njani? Yazini nenza kanje? Ingoba vele iqiniso alikho emabandleni enu, alikho iqiniso ezinkolelweni zenu. Iy'nkolo zenu azinasizinda, iy'nkolo zenu azinazinsika, iy'nkolo zenu azinamagatsha okholo. Ayikho indlela eniboniseka ngayo noma eniqondiseka ngayo, ngoba vele iqiniso anilazi. Nadukiswa anizenzi.
Umlayezo nje enginiphathele wona ukuthi phenduka isikhathi sisekhona ngoba akukho ukuphenduka ngale kwethuna. Ngisaphinda futhi ngithi mina umfundisi noma umbhishobhi noma umdikoni noma umvangeli noma umshumayeli ongifunayo ngi-ready for wena, kodwa ubuzazi indaba zakho. Angiphinde ngi-ready, ngizimisele ukukhuluma nawe ngokholo, kodwa uma uzazi indaba zakho. Okwamanje njengoba nisangcofana nodwa nje, ayi kunzima ukubhekana nami, angifuni ukunikhohlisa. Njengoba nje nisangcofana nodwa amaNazaretha enqofa amanye amaNazaretha esho ukubola kwamanye amaNazaretha, amanye amaNazaretha asho ukubola kwamanye amaNazaretha, amanye amaNazaretha aclaim izulu, amanye angeke aye kulo, amanye amaKrestu aclaim izulu, abanye abangeke. Nginibuzile ngathi la mazulu eniwaclaim-a kangaka adalwe ubani? Ngoba mina owami uyangitshela ukuthi amazulu ayisikhombisa adalwe uye. Laba benu bona badale maphi amazulu la eseniqhoshelana ngawo kangaka? Akekho noyedwa ongiphendulile, futhi angeke avele. Akekho noyedwa ongiphendulile futhi angeke avele. Ngiyabonga.